Sibingelele sinamukele balandeli nababukeli bensika yesizwe TV1. Mlandeli noma ngithi ke mbukeli, namhlanje ke siphumile sihambile, ngihamba no Dr. Mathe Nyoka dokotela. Dokotela, namhlanje ngiyabona ukuthi siphumile. Siseyintabeni, sisemanzini namanzi ageleza emva kwethu. Sikubonile wenza izinto emanzini, sakubona futhi ukhuluma nabantu noma nabanini noma nobaba bamanzi. Kodwa ke ngizokunika ithuba singene kuwona amanzi lawa oze kuwona namhlanje. Sizoxoxa nje ngawo. Okwamanje njena sikunikeza ithuba lokuthi ubingelele uphinde futhi ke ukhulume ngokuthi sizokwenzani la. Kodwa ke asiqale sibingelele ababukeli nabalandeli bensika yesizwe TV1. Siyanibingelela ke balandeli bonke. Onibingelelayo ikhehla lakwandla elinguMathe Nyoka ngokwethoba elidabuka endaweni yaseSport. Kodwa ke ngokuhlala lisekhona kule ndawo yala eThekwini eRichmond Farm. eRichmond Farm. Yeah. Dokotela, sikuphi la sikhona? La isikhona namhlanje siseyindaweni ezijulile ekhehla lami, endaweni okungadlalelwa kuzona, endaweni esihlonishwa kakhulu. Dokotela, Le ndawo esikuyona igama layo kuthiwa uMngeni, umfula lo. uMngeni River. Yeah. Abalandeli nababukeli mebewazi uMngeni wona mfula ophakela kakhulukazi amanzi la eMzansi la eThekwini nje. Amanzi amaningi siwathatha la eMngeni. Unamagalelo kamaningi, uyazelwa izinto eziningi ezinhle futhi nezimbi. Kodwa ke namhlanje udokotela uzosichazela ukuthi ke uzokwenzani la emanzini noma lokho besibona ekwenza kuqala ivideo ubenza ini dokotela? Amen bathandi. Engifuna ukunichazela kona. Uma sizokhuluma ngomfula, uma sizokhuluma ngento indawo ebalekile. La esikhona njengoba niubona lo mfula, njengoba bengisondela lapha bengisayophahla, bengisayocela ukusondela nemishini le yabelungu nabantu abasuke bezeduze kwami la bezokwazi ukungilalela. Singathi sizokwenza la sigcineni kosuku sekwenzakala izinto ezirong ngoba nabo abantu bala emzini umuzi womuntu nawo uyahlonishwa futhi. Dokotela, Njengoba besilapha bengiyonikela ukuthi sicela ukusondela eduze komfula wabo sikwazi ukwenza okuthile nokuthile. dokotela. So mkhulu la njoba usho nje ukuthi ke ubuzobika noma usacela ivideo isaqala ukusebenza noma ukusebenzela eduze kwanawo amanzi. Dokotela, umuntu engazibuza ekhaya kuningi asesikuzwile kukhulunywa ngamanzi ukuthi amanzi ayinto kanje umuntu usebenza ngamanzi wenza kanje. Ngiyengezwa noma ezingxoxweni esibe nazo dokotela ukuthi udokotela uthi wathwasa emanzini noma waya emanzini isikhathi esithize. Kunabantu abangenayo ulwazi kakhulukazi ngamanzi ukuthi umuntu methi ngiye emanzini usuku uyokwenzani. Uma ungasichazela nje dokotela lapho indlela yakho yokuya emanzini ukuthi kwakuyindlela kanjani, kwenzekalani, kwaze wafika kuphi kuze sikwazi ukungena ekutheni amandla amanzi dokotela uwathatha. Mangizomlandisa kahle mhlambe ngichazele ngamanzi. Uma kuthiwa umuntu uyile emanzini, kahle emanzini hayi ngoba usuku uyodlala noma usuku uyokwenza, usuke uyothatha amandla ombathiswe wona. Dokotela, Ungathwasa kumuntu uqede, uphinde ubuye usondele uye emanzini usuke usiyolanda amandla abantu bakini abangasekho. Yeah. Okuyibona abazokwembatha bekunike amandla okusiza abantu. Udokotela emanzini wahlala isikhathi esingakanani? Emanzini ngahamba ngaya kumuntu, ngathwasa ngaqeda. Ngabuya uma kubuya kwami ngase ngihamba ngaye emanzini, ngahlala iviki lokuqala ngangisayophahla ngiphakamisela abantu bakithi. Dokotela, Elesibili ngaya ngoba sengiyophaka. Khona into ekuthiwa uphaka esisuke siyophakela amathonga ukudla lokhu okunjengesijingi, isijabane, konke lokudla okudala. Usuke uyophaka ukuze abantu abadala bezohlezi bekusingathini. so udokotela ke namhlanje ucelile ukuthi ke sizoyikhulumela nje ngamanzi nezinto amanzi azenzayo nokuhluka kwamanzi ukuthi ahlukene kanjani
nabantu bathola khona noma obaba bafice emanzini bahluke kangakanani noma bahluke kanjani. Bongasilandisela nje dokotela ukuthi amanzi ahlukene kangaki futhi izini esiyifica emanzini lezi enithi nisuke ninikela kuzo dokotela. Amen. Uma-ke khehla lami sifika la emanzini, njengoba wazi ukuthi nasekhaya uma uzongena ekhaya awungeni usigqokile isigqoko mawumuntu ophuma ekhayeni lomthetho. Dokotela. Nalana uma ufika emanzini kunabanikazi bakhona, njengoba kunabanikazi bakhona kunabantu okufuna bakhulekele ukhipha isigqoko kahle kahle. Lokho usukuya lapha usukuyokhipha isigqoko ucela ukungena emzini wakho, wenze lokho usuke uzokwenza emzini wakho. Awukwazi ukuvela ungene nje emzini womuntu ugandavule ngendlela ethanda wena dokotela, ngoba nabo bayacasuka. Uma futhi uzoze emanzini ake ngicacise lokho. Uma uzoze emanzini, umuntu ongahlambulukile akafuneki emanzini. Umuntu osezinsukwini zakhe kubantu besifazane kakhulukazi akasondeli emanzini. akasondeli. Umuntu uma izoze emanzini ngalesikhathi eyonikela nawe usuke uyonikelela inhliziyo yakhe ukuba igezeke, angene naye emanzini ephume futhi ephephile, ngoba inhliziyo zethu azifani. Inhliziyo zethu yenze komunye umuntu uthothi kunento akasayibambile namanje akangafuni ukuyidedela, lezo menza ukuthi uma singena naye emanzini mase yasala bese kuthiwa umathenyoka wafaka abantu emanzini akangabuya naye umuntu othile, kanti hayi ngoba yena engabuyanga nabo, ingoba umuntu onenhliziyo engahlambulukile noma yena ubekade eqale endaweni zakhe waseqhamuke sethu uzongena emanzini. Ingakho ke kufanele ukuthi noma kuthiwa uzoza nabantu emanzini engathi ngingaqala nibambe isiguqo noma nihlolane before nisuke ekhaya ukuthi labo bantu ohamba nabo bahlambuluke kangakanani. So umkhulu kubalekile ukuthi kuhlolwe moya emanzini noma uthi ukudlula lapha ekutheni ubhekelwe ukuthi moya lapha emanzini uzobuya noma kuyadingeka na ukuthi uye noma kudingeki uhlanzeka kangakanani. Kuyaphoqa noma usuke udokotela eyizwela yena ukuthi cha lo muntu ngathi kumele ngiqale ngimdlulise la ekuhlolweni iqala before ngimsemanzini. Mina ngazifundisa nje ukuthi angikwazi ukuhamba nomuntu semanzini ngingamhlolile ukuthi ngabe usesimeni yini sokuthi engangena yini emanzini. Ngoba ngibalekela ukuthi igama lami ngingcole, angifisi ukuthi ngelinye ilanga kuthiwa wahamba nezingane zabantu akangabuya nazo kodwa yena wabuya. Ingakho ke ngihlala phansi nomuntu uqala ngimbhekele ukuthi ngabe ufanelekile ukuya emanzini. Mawukuthi kuyamphoqa uyagula futhi ayamdinga amanzi, uma lapha qamama ngaphandle komfula ngihambe ngiyomcelela kuqala. Uma ngimcelela mase ngikha amanzi ngapha okungcono ngimhlambululele ngaphandle, ngimgeze ngaphandle, ngingabe ngisamfaka phakathi emanzini uma ngibona ukuthi kuyamphoqa ngoba akaphilile. Okay dokotela, mina ngiyakuzwa, ngithembe futhi nombukeli noma nomlaleli ekhaya uyakuzwa ukuthi ke siyibeka kanjani le ndaba. Bazosixolela ke ababukeli nabalaleli ukuthi ke beze kunomhiqihiqi kancane ke sisemoyeni isemanzini la, umfula omkhulu kakhulu ke udeda umfula omkhulu impela nje. So umoya mningi kodwa ke ngithemba ukuthi ke umsebenzi kadokotela uzofika ebantwini futhi bazowuzwa and bazowuthakasela ukuthi ugcine ufikile. Dokotela, la ngibona amanzi hamba futhi kube khona la amakhona. Kuyenzeka yini dokotela ukuthi kube khona umuntu odinga amanzi ahambayo, kube khona odinga amanzi amile, noma akukho nje umehluko amanzi momfaka emanzini umuntu umfaka emanzini? Cha, ake ngibeke kanjena ke khehla lami ukuzwa kahle umntana ethona. Amanzi kunomuntu othi mawumbhekela izinto zakhe mase kuvela ukuthi lo muntu udinga amanzi ahambayo, kufanele umuse kulawo manzi ahambayo ngempela. Kube khona umuntu othi uyambhekela uthola ukuthi yena udinga impopho, funeka futhi umuse empophomeni lapho ezofike futhi nakhona asizakala. Mayedinga amanzi okuthiwa amanzi amile kodwa ayisizini, uyamthatha umuntu umuse khona futhi kuleyo mfula umfake phakathi umenze. Hayi lokhu ke esengeke ngikubone khehla lami, angisho ukuthi ngigxeka umsebenzi wamanye amathonga, kodwa sibona izinto abantu behambe athi umuntu udinga amanzi ahambayo, athi udokotela cha mina ngiyawasaba amanzi angikwazi ukungena emanzini. Mase ngizibuza into eyodwa ukuthi njengoba ethi yena uyasaba ukuya emanzini kanti amandla akhe wawathatha.
uyabona ngoba uma udokotela akekho udokotela osaba amanzi akekho udokotela osaba impophoma lutho loyo dokotela loyo usuke engaqedile kahle ukwenza into zakhe noma engazenzanga qo khona abantu abathanda ukuba izangoma abevele bebe isangoma nje umuntu evuke seyisangoma sekuthiwa nje hayi cha ushisa ikhotha uyisangoma kodwa uthola ukuthi omunye uvukile ngempela wahlupheka wahamba wayothatha umsebenzi wethonga angeke wasabeka amanzi ayamphilisa umuntu amanzi ayamvusa umuntu eselele phansi kuthiwa akasahambi noma uneyinkinga ezingakanani kodwa amanzi umuntu ayamphilisa noma ngabe uneyinkinga engakanani khona umuntu omkhulu khona abantu ake ngihlehle kanje khona abantu okholelwa emthini khona umuntu okholelwa esiwashweni omunye ekholelwa ekuthende mina mangingahlambuluka ngigeze emanzini nje ngizozizwa semphilile into efana naleyo ke mkhulu mawukuthi ke wena uza kimi mina ngisaba amanzi umuntu ke uzomfaka kanjani emanzini eze kuwena ethe uboniswe wena njengomuntu othi ucela uzomkhuphulela izinto zakhe zetho usuyafika wena emanzini uthi angene yena noma cha akungene wena qala ubiza abantu badala ubamemeze qala ubaphakamise lapha besebenze qala emengaphandle umuntu kuyima umlanda umfaka phakathi na usungenile dokotela ngiyakuzwa cha impela wedokotela yabona indlela esesihambile siza la kulamanzi sihambe izindlela impela nehlathi impela elisabekayo kodwa udokotela lo msebenzi ngoba uyawazi nendlela uyayazi sihambe singaphethe ngisho kodwa ke namhlanje nakho sila emanzini njengoba usho nedokotela ukuthi inyanga noma odokotela abaningi bayisaba indawo ezicashile eziyikhotha ezinamanzi aphilisayo udokotela uthembe ini noma angithi usabuyela lapha ekutheni indlela asayihamba nento ahamba nayo emenza ukuthi engabi nankinga nje ukuhamba indlela enjengalezi zamanzi uma ithonga lakho lazi ukuthi liklini kangakanani uma ulazi ithonga lakho ukuthi ligezekile kangakanani nenhliziyo yakho igezekile kangakanani azikho izinto ezingakuvelela uma uhamba eindaweni eziyingozi ngoba abantu abadala noma amakhehla noma izalukwazi zisuke zihleli phezulu kwakho zikuphahlile alukho uvalo obanalo uma uhamba nabantu abadala dokotela hayi mina dokotela ngiyakuzwa ngithemba ukuthi ke nombukeli noma nomlaleli wensika yesizwe TV1 uyakuzwa futhi ke ukuzwa kahle dokotela sithema sixoxa kwavela ukuthi udokotela engase ebe nendlela noma kuzoba khona indlela yamanzi ezayo dokotela usilandisele ulandise umlaleli noma umbukeli ekhaya ukuthi ke inini lendlela kiwaphi mokuthi idate siphumile othandayo ukuza kulamanzi noma okuya kulawo manzi kube kiwa kuwo enze kanjani dokotela ngizocela nje uyobe ukuphela kwenyanga lenyanga nje lizophela iweekend yokuphela kwenyanga so besize khona la emfuleni omkhulu umngeni dokotela yobe kuze abantu abahlukahlukene abazobe beze ngapha kudokotela bezothola ukusizakala sengithi nawe ke ungasali uma uzazi ukuthi unesikweleti samanzi unesikweleti sokufuna ukuphila emanzini ngithi mina nge20 ake sibeke lapho mhlawumbe asinje ukuphela kwenyanga nje ukuphela kwenyanga iweekend yalokuphela kwenyanga lo ukuphela kwenyanga impela nje inyama yokuphela kwenyanga nifike abathanda ukufika bazongishayela ucingo ngizoyishiya inamba yami uma siqeda lana bekwazi ukufika khona la eRichmond Farm sihlanganeni sihambeni sonke sizeni khona la emfuleni sikwazini ukuzothola ukuphila dokotela kuphela kwenyanga uziwa emfuleni emngeni udokotela uyobe phethe ke izinto ke ezithize futhi ke uzofaka abantu emanzini dokotela uyahlukanisa ekutheni ke umuntu ufika mhlawumbe nejazi lakhe lesonto ufika nepayi ufika mhlawumbe efaka izinto ezithize kuhlukene noma udokotela nje umuntu othi udinga amanzi ngisho kuthiwa komoya wesonto noma mhlawumbe okwaba umnyanga noma mhlawumbe nje umuntu nje ekhaya othi ngaya ngawohlola wathiwa ngidinga ukuya emanzini bonke labantu babamukeli befike noma kukhona uhlo olukhethayo labantu abazofika Tanethonga asivalele umuntu lento into kaNkulunkulu futhi into yetho dokotela so wonke umuntu ofisayo ukufika engafika noma ngabe usuka kuphi ungamshayela umkhulu ucingo ufike khona la so besikhona emngeni
sisiza wonke umuntu noma ngabe uyisangoma noma ngabe umthandazi noma ngabe uyini noma ngabe awulutho kodwa utho keNkulunkulu akekho umuntu okuthiwa kalutho utho kuNkulunkulu so wonke umuntu onesiphiwo ngiyacela nje ozothola ukuphila afike ephethe nje ikhandlela lakhe elimhlophe nje elilodwa elimhlophe uma emibili kuyaphoqa ukuthi aphathe amakhandlela akhe ehambe ngamabili amen. Dokotela, siphi inombolo abantu abazokuthinta kuzo ukukhuluma nje la yona nje usuku lolu nanokuthinta nje udokotela for ezinye nje izinto azenzayo, inombolo nje yocingo usiphe futhi ke nama social media platforms mekhona kodwa okuningi kuyabhala phela la escreenini walo udokotela sixoxa naye. Amen. Inamba engitholakala kuyona ithi 072 79 58 344 ngicela ukuyiphila 072 79 58 344 ngiyatholakala na WhatsApp kuyo le number. Amen. Haleluya doda. Siyanibingelela ke bathandi bonke bekheshe elijalo. Namhlanje sisendaweni yaseMngeni. Umfula ke uyingozi kakhulu kwabantu abangahlambulukile. Njengoba nubona umfula ungaka ukuphela kwenyanga sobe sikhona ke la kulomfula sobe sizocela zonke inyanya zethu nabo bonke abantu abasiphethe ukuba besondele kuthina noma abanye abafuna ukuzogeza besondele nabo bezogeza kuwo lemfula futhi umngeni ukuphela kwenyanga sicela ukuthi bonke besondele. Umthandazi wamukelekile, uyinyanga wamukelekile, uyikho konke nje noma ngabe umuntu nje oyiphilelayo kodwa ophila ngokugula noma ngobuhlungu emzimbeni uyadingeka khona la siyakudinga usondele la emngeni ukhululekile awunankinga. Umfula lo wethu ke mkhulu kakhulu umngeni mkhulu nje kakhulu bathandekayo nibona nje wonke nje unemhosha yonke indawo so siyathanda ukuthi ningasabi nizobe nihamba nengqungqulu eyasha amaphiko zenzeke izinto angeke nibe nankinga ngisho encane ngoba sizoqala sibheke ukuthi wonke umuntu usesimeni sokuthi engaba semanzini. Siyacela ke niphelele nonke abafisa ukusondela nje uma kuphela inyanga basondele beze khona la sizobe sikhona la but inamba sizonishiyela futhi ukuze nikwazi ukuthi nisithole ngendlela efanele. Siyacela ke nonke nisondele nomfula ke ake siqale sikhulume ke manje ngomfula. Umfula lo umfula ohlonishwayo, umfula onegameko ezimbi ezinkulu futhi kubantu abangekho bahle namathongo abo angekho mahle. Lo mfula lo umfula ongawona okudlala mawuzazi ukuthi awusiyo inyanga efanelekile noma awusumthandazi ngempela owathatha ugcobo ningezi ukuzodlala phezu kwalo mfula akuwona umfula udlala. Imanga zakhona zinkulu bangaqala zibalwe ziningi kakhulu. Abantu abahlalile kakhulu kule ndawo bayawazi lo mfula ukuthi usikhathi sini. So ngiyacela ukuthi noma ngabe uyazi ukuthi uzobe uze la ukuphela kwenyanga sicela ube nawo ke noma u3 days nje ungakaze ulale nomuntu wesilisa noma ungakaze ulale nomuntu wesifazane ukuze uzothi mawufika la sikukwazi ukungena nawe uthole ukuphila ngoba manje abanye beza bengcolile kanti sebezomosha umsebenzi kwalowo dokotela. Siyacela ukuthi wonke umuntu othanda ukuphila asondele nje eze ezothola ukuphila kodwa azi ukuthi uma uzoze emfuleni 1 hlambuluka, 2 inhliziyo yakho ayigezeke, 3 zazi ukuthi uyemfuleni ungabi nento edlixhwala esenhlizweni yakho ezokwenza ukuthi wena ungabuyi la emfuleni.
siyacela-ke nje nisondele nonke ngobuningi benu. Siyacela-ke ongakithi Kosikhothi, siyacela naye uma enendlela yokuza ngapha asondele ezothola ukuphila. Siyacela-ke ningasali, wozani nonke nje ngobuningi benu, siyanicela-ke nje. Amen. Alibonge igama leNkosi.